Umsolwa bekulindeleke ukuthi abingelele imanje namhlanje, kodwa-ke okwamanje ungaphansi kweso lamaphoyisa esibhedlela emva kokuzama ukuzibulala. Usolwa ngokugwaza udadewabo weciko uMjostina Mpele nowaziwa ngoPastor Mjosti emsola ngokuba yingxenye yenhlangano iMarch and March. Umndeni ufuna ukuthi umsolwa anganikezwa ibheyili. Lo muntu owenze lento ufuna ibheyili angayitholi. As all because isilwane. So asikwazi emphakathini singanelwane nabantu aba-actisa okuyilwane. Emva kwalesi sigameko umsolwa wenze izinto ezishaqisayo samuntu ophazamisekile ngokwengqondo. Ungaphansi kweso lamaphoyisa esibhedlela. Umndeni weSisulu uthi umsolwa uyazenzisa. Siyezwa kuthiwa njengamanje uzenza uhlanye esibhedlela uyayibhongisa uya-acta amadrama udabula amashidi uzama ukuyihenga. So lo drama ngizocela ukuthi abomthetho bangayi-entertain lonto. Inhlangano iMarch and March ibikhona enkantolo izokweseka umndeni. Ikholwa ukuthi umsolwa uphile saka engakwazi ukubhekana necala lakhe. Sina sizoqhubeka nje sikulwela ukuthi avele enkantolo ngoba asikholwa neze ukuthi umuntu ade ephila saka ehambe eshumayeza abantu ngeBhayibheli mayise eselimaza umuntu ngalendlela useyahlanya. Inkantolo inqume ukuthi umsolwa kumele eze mathupha kusasa enkantolo engakwazi ukubhekana naleli cala. Umbuso uthi angeke usiphikise isicelo sebheyili. Icala lizobuyela enkantolo kusasa.